Hey, now welcome to Diaza Brothers, another episode of Makopeni Mtanam, another day, another banger, another hot one. Kama namba first ngovu Smavusana aka Mavutela. Kanti ke abanye bangibiza ngo Dr. V. Kanti njalo la ngihamba khona Nkosi yami. Angihambi solo. Ngiphethe obunye udokotela. Bafo? Hey Santum, siyarecorda lapha bafo. Iyarecorda? Iyarecorda. Okay, Santume. Sentumela sinibingelele sinamukele bafethu kwiDiaza Brothers sesibuyile singodokotela bothande. Igama lami mina nguMusa Amanqele abamaziyo bathi uDr M. Sidokotela inhliziyo, sidokotele nengqondo. Bafowethu lapha emakhaya siyanicela siyanxusa ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe. Kuthi nje bafethu kushaya uDecember sibe sesiphethe iplug isiliva lelibhala ukuthi Diaza Brothers 100k ngoba esasina iplug bayithatha bafethu. Hayi usisikaze sibe nayo. Nasupport ayiqaleni naba nathi sikhombisa uthando sayithola iplug ngesikhathi esincane nje. Ayisekho bafethu lo plug bathatha konke neplug. Khona ingoma kaNkunjana bathi inothi ethi Uhuru. Khona iline ethi lapha ilifa lezithutha lidliwa yihlakaniphi lidliwa abahlakaniphileyo. Nkosi yami. Lalela ke noma uthi uhlambe kangakanani give up. Hayi ke give up ke mhlawumbe wakwenza konke. Sengitshela nawe uhleli lapho kusofa ekhaya, uhleli lapha eTexini ubukelele episode efonini, uhleli lapha etoilet, uhleli lapho ngoba ucashile njengabe uyasebenza. Ucashile ubukele episode yethu mara siyabonga kodwa kade ungaxoshwa. Aku give up. Don't give up. Uzoba umthwalo kaba. Ujabulisa izitha. Aku give up emhlabeni. Emhlabeni vele kunzima nje akukho lula. Uyabona mina nginokuthi yona bafu enye into. Fere yes sashayeka la sashayeka khona bakuthatha konke abakuthathayo but nginokuthi yabona la ofila khona la usebenza uma uzwa ngathi hayi yonke into yashibilika kumnandi onokuvuka nje uyosebenza ini usendaweni wrong. Yabona la kunempumelelo khona akukho mnandi comfortability ayikho. Ukho kumele ube comfortable ayikho yabo. So yes yenzeka nathi lento eyenzeka kithi but yaba yilesson. So ukube omunye umuntu yayizoba yilesson vele umuntu eyeke give up but mina ngishiya phansi. Awu give up uyafunda ilesson and then uyaqina ushona phambili uyabona because nje buka sasingenayo ama mic sasebenzisa ama mic wabantu yabo kodwa sinani sine company sine YouTube channel kodwa asinayo imic asinayo camera asikwazi ukuedita asikwazi ukushutha asikwazi ukwenza ini kodwa siphika ukuthi ay vele sine company okusalayo khona yabo sizoyenza le enisayenza futhi yafika ke le storm masifika istorm sathi yabona savuka ke sabe ihlahla ubona ihlahla masithi siphinde sivuke ikabili it's either uyavumela istorm sikukhukhule or uyabalance uqine yabo and mawusuqinile lapho uzame ukuthola ama pieces uphinde wakhe ini umkhukhu wakho because manje mawuzothi wena uwile wavuka wangazama futhi ukwakha lo mkhukhu wakho uzolalaphi indawo yokulala uzoyithatha because la emhlabeni kumele ucathuze yabona into ebalekile ukusuka la uye la hayi ukuthi wena uzoma nje la bese expect ukuthi izinto zenzeke ngomusa kaNkuluNkulu bathi uNkulunkulu usezoyisizayo ukuze na uNkulunkulu akusize thatha lolunyawo ulibeke la uthathe olunye unyawo ulibeke lapha uNkulunkulu yena uzokuphevela indlela la uzonyathela khona uyapheva wena uyanyathela izoqala ibe nameva kwebafu vele ngeke phela vele kumele iqala ihlabe lo ndlela leyo ibe nzima ibe nameva maningi futhi hayi amancane and lameva lawa aze acabangisa ukuthi hayi lento engiyenzayo iyabheda angibuyele emuva kanti ke mawusulapho sekukude emuva kuseduze phambili yila kumele uqine khona uqinisa idolo uthandaze uthi inkosi ngipha amandla because le ndlela yona vele indlela empumelelweni ayikho lula akupha amandla uNkulunkulu akuvikele ezitheni ushone phambili ngelinye la uNkulunkulu ukukhumbula athi mntanami. And enye into nje before siqale uhlelo ngibashiye namazwi osuku ale show ugade abantu ohlala nabo ohleka nabo very important bazokulimaza abanye very important bazokulimaza abanye uyatshela ukuthi even mhlawumbe ngeke akulimaza yena but ungayitshela ukuthi umuntu uhleka nawe uyakuzwela isimo kuso whatever not knowing ukuthi
uyagiya mhlawumbe la khona or akanandaba yabo Yeah. phela umuntu kumele akukhombise na ubone ukuthi le nto le inami yabo akuzo mhlawumbe yasho ukuthi manje la kwenzakalani manje manje plan kwenza kanjani Yeah. yabo kodwa nje umuntu ozohlala naye kodwa ugaxele kodwa futhi Kuyafana. akanandaba naleso sho kodwa hayi bheka abantu ohlala nabo Very very important into show about. bheka abantu ohlala nabo Yeah. because uhlala ne-enemy Yeah, hlala nesitha hlala nomuntu ongakufisela okuhle Yeah. hlala nabantu abakufisela okuhle nawe ubafisela okuhle so Yeah. that no2 nonke niye phezulu Phakame. impilo iqhubeke kube mnandi nje sifane nabelungu Lalela. kuba udaki Nengqondo egcwele. yazi ngathi ngihamba ngoyibleach Indoda. ngibe ubulungu Fana Michael Jackson. kodwa ke angifuni ukushintsha ishayindisi yami ngenxa ukuthi yabo abanye abantu but I hoping ukuthi Yeah. nomunye ekhaya uzoshintsha ekwazi ukuthi yazi masingaphila lempilo le sibambisane singabantu abamnyama nasibheka ungaba kumashwa ngaba kho in ngabe sonke si right grand Yazi mase ngibuka nje kade siyinceke. wena kade sithi Kade silwa. kade sithi Kade yazi ukuthi masubuka ijeni. kade Kade sithi sikhali. Kade ekhala. But ke futhi asingene emsebenzini. asibize osisi Siqhubeke sikhalisa. uzani bosisi bamsale senze sho ukuthi kwenza Sifana seyikhala. Sondelani. inkinga nje zomhlaba yabona Eish yabona mfowethu eish. nani ngamthi nizwile bade sikhuluma hamba njani right Ni right. right Sikhona he. sharp yini nasu yakhala nje Andikabi. yini right Hayi kanti right wena right. ngishap igama ubani sesami Kama nami ngibusi. busi okay my sister igama ubani Igama lami noVathiswa. uvathiswa ungathi uvathina yamazi uvathina olodlala iPortugal laba abaphumile kwiWorld Cup uVathisa Ndakhe maziyo. okay no bafethu siyabonga ukuthi nisibhalele nanokuthi nisithembe ukuthi indaba yenu singakhona ukuthi sinisize ngayo sixolise nje ukuthi futhi sithathe isikhathi lesithathile lokhu kumile laphana besa sinobuye advise abantu ngempilo yabona because impilo kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili so nathi siyabelieve ukuthi sikhona esiphambili kunabo kumele sibatshele basemva kwethu ukuthi eyibafethu indlela eyaphambili ayikho lula kodwa ayifuni umuntu ogive uphayo uyabona kodwa futhi kwezinye izinto khona la kumele ubone khona ukuthi I know angiphume la yabo ungayi ngokuthi aya give up ngisho ubone ukuthi cha la kudlalwa ngami yabona khona la kumele uphume khona uqale ijeni entsha nane situation ezize ngayo njengamanje ungahlali lokho uhlela ukuthi aya give up uzobe right uzobe right makumele uphume makumele uyilungise into yakho bonke ngalunga ungahlala uyilungisa injalo nje Amen. Yeah right. yes ngiyabonga ukuthi ngiright shothi ngiright impela ngiyabonga yebo manini ubani lomfana osigilayo hey wasmile wabuka lona manje wasmile Mfana skilayo. Umuntu wami. But beningamazi ukuthi uchitha nosisi wami. oh ningosiza Yeah. ngiyabona ukuthi hayi man khona Iphongo. khona into efanayo lapha phakathi kwenu ngiyabona konje sengingene uyabo because angakathula ngosiza Yeah, singabosisi. awuqhubeke nendaba ubhuti usisi wakho nawe kwenzakalani Mina ubhuti ngiqale ujola naye ndina 3 months. Sijola and ngimaze jola nami kuphela. So ingumuntu wami. ngicela nje ungathi ungamahla phe uzame nje uya Ingumuntu wami ne. Sina 3 months sijola. And angazi ukuthi ujola nomunye umuntu. So nibizwa ngisisi wami ukuthi nimvakashele kwakhe. Nyani nifikile izolo kwakhe salala wabese kanixoxela. ulalela Yeah. okay Wabese kanixoxela idaba lokuthi uthole umuntu wakhe inamba yami emintuni yakhe. Ndiyabuza ukuthi ngibani umuntu wakho. Ahleke. Ndibuza uhlekani angibonise isithombe. Ndithi ayibe umuntu wami nje lo. Yeah. una how long uthandana naye umuntu wakho Sina 3 months. 3 months ubuwazi umxoxele mhlawumbe usisi wakho wena ukuthi No, anifanele ngixoxe naye indaba zomjolo. oh Sixoxa nje indaba zasendlini. uba nomdala phakathi kwenu Yena. oh yena yacisha athi wena okay kodwa kuvamisile ukuthi abantu abafishane kube yibona abadala Yeah, achele. okay So manifika ke unixoxela lento. Azothi no uzambiza. Sizokuye ukuthi kwenzakalani ngaye. so mayixoxela lento lena wena awufunanga ukuthi hey asimfonele manje mfethu simuzi ngibile ningamfonela Sixoxe silele ebusuku. yeah So ngoku yabona ebusuku asizukwazi ukumfonela sibe simbiza. uzoyijampisa Yeah, so jump uzokwazi ukuthi ayisipayment andithi nami ngikhulumile naye nathi hayi ngizavakashela usisi wami. Okay. Kathi akanibuzanga igama lika sisi wami. Wathi sho. do you think uyazi yini yena ukuthi ningosisi
Hayi, angiqondi, angazi. Awazi. My sister ake sizwe ngawe. Le ndaba ayibikayo vele injalo ngithanda nomuntu oyedwa. Ngasile and mina belingayazi okwami and then uyoqala wathandana naye xa ngifumana yonke lento. Wena una how long sana naye? Mina sinenyanga ngisandibana apha enyangeni because bensanda ukuhlukana nomuntu ebendizwana naye. So uma nihlangana ekushela awuzange umbuze ukuthi unayo umuntu awunayo intombi kwenzakala ngempilo yakho into kanjalo? Ndimbuzile wanixelela izitori zoba umuntu ebezwana naye akekho waye wahamba akasabuyi ngoku so seyacinga umuva on. Waye wanifihlela. Uthi wahamba. Usho ukhuluma ngosisi wakho. Wena ungazi phela kodwa. Akatshonga uba ngusisi wami. No esesho kodwa ubungazi. Thetha ngosisi wami. Ikuphatha kanjani nje ukuzwa yonke lento wena uqanjulwa amanga ngosisi wakho wafihlelwa buko usuthandana lo muntu almost inyanga yonke na uthandana umnenza silima. Hayi yangicaphukisa kakhulu. Uyangicaphukisa. Angifuni noxoka shami yangicaphukisa. Kuba usenza isidenge nyani. Usuthi ke ngokunana if mhlawumbe okanye benzithi ndiyakwakhe ndifike kukhusisi wami mhlawumbe ndiye kwakhe ndingatsho okanye usisi wami afike ndikhona bese sizowuthini mina nosisi wami. Benzogcina niba nodwa. Langa bese ngabonelanga ifonini leyo. Yebo benzelwa nodwa bengasebenza nilima nje mshitshana emva kwendlela. Noba ke bengayazi basi ngosisi befana uchilo kodwa kuba ukhona umuntu avana naye. Yaqonda nothi afihle athi akanayo kwami. But abafana abanye abavumi same time ukuthi hayi ukhona umuntu ethandana naye abavumi same time. Uqala ethi umuntu nje mayishela intombi uthi nje hayi anginamuntu mina mama. Kanti abanye bathi complicated. Noma kaloku abatshoka ngalamini andifuna ngayo kodwa ekuhambeni kwexesha uyatsho noko noba kusemva kweveki uyasho nisiyaxelelana into mina isilini. Yeah. Andithi mina kudala njola naye. Yes. Mina ngizazi ndiyi-1. Naye yenza into ondothusayo. Sensothuka ndisiva ngosisi wami endibiza. And akatsho efonini yami ba efonini ba kunantoni nantoni. Uthi izonivakashela ekhaya. Ndikhumbulile. Hayi nami ndiyavakasha. Xa sendifika hayi siyahlala siyaxoxa siyahla. Ngakulate azonibekisela elidaba. Yiyo lento endithi usenza isilima siyi-2. Okay. No, bafethu akunankinga nesibizile safika. So umjida uyaza naye. Ndimxelele wathi azonibona wathi uyazi. So uyaza. Kasuse bese kusukile vele noma Bethe seteksini konke. Akunankinga. Hope ukuthi mhlawumbe something. No akunankinga bafethu. So sengifuna nje ukwazi ukuthi isinqumo senu ekugcineni, isinqumo sakho nje ekugcineni wena ufuna kwenzakaleni mahlukana la esefikile umjida naye. Usafuna ukuthi akhethe usisi wakho or wakhethe wena or is a fuck off. Hayi mina ndimfuna noma ukhetha ndimfuna soze kaloku umuntu angeke ndibe ndiqhubeleke nomuntu ebe busy nosisi wami nokwazi lonto le. Usisi wakho mase ndiqhubeka naye wena uphume wena ngiphatha njani la? Sure. Hayi andimazi inhlizweni yakhe andimazi umthanda kangakanani ke. Ukuthi usabona izibhanqa ke sijongile. Oh yeah. Bona noPoppy nje into zodlala. Okay. Bana ecacile ubusozoqhubekeka masedlala ngami. Hayi kodwa lami ngingamncoma xa uqhubeleka naye. Akhona sidani isikhathi eside. Mayingathi ke mhlawumbe ethi nje hey kahle kahle le nje beyifile egazini ubeze ukuthi lana igazi elilodwa lelo umndeni owodwa lo kahle kahle unesifiso sokunithatha nonke. Ningayimisa kanjani le? Yena bemulo tshilo ngaseqaleni xa sibona ba sho wazi wanifanela nechere yami. Ngaphandle kwalonto leyo angazokwazi ubesifuna ntoni kume ezaziba unomuntu ubuhule kwaba benzayo kaloku. Hayi befuna ntoni uthe la shuthi qana bengenanyani kwakusiswa monothi usixela ukuthi unomuntu wena ngase kushela nishelana shuthi uhambe shela ke akushuthi mhlawumbe khona okhona ungidlula mina nosiswa mhlawumbe khona ongaqonqomnye nothi okhona mhlawumbe bakhona benikhona la dumsola lapha ama red flag kade waveza mhlawumbe kwaphasa sihlangana nandibena ejimini shuthi kwaphasa sihlangana khona bakhona lokho ebona abantu phayani lokhu uhambe shela shuthi umashelana ngesidalo sakhe ke nadibana ejimini wenzani nadibana ejimini esasidibene khona. Okay umbuzo engasawubuzanga Wesizani ngamfundo omfuna ke lo xesha bebhize endilandelela wayengathi ngumuntu nje ufuna umane nifundisa ezinye izinto ezithi yini yashintsha pho yagcina uba attracted kuyena wagcina umthanda yini ukuthi ugcina umthanda hayi nama ndazi ukuthi mhlawumbe ngoba silokhu ixesha elininzi silokhu esijime lokho and practice ujima mhlawumbe naqhubela ke but yena bengengomuntu mhlawumbe okanye bendi yabo wazenzekela. My sister yini le attracted kuyena eyenza ukuthi umthande njengoba usuthola ukuthi kahle kahle namhlanje unibhanqano siswakho isikhathi ngidibana naye nje ukuthi ngiphuthi alright hlangana naye ngizihambela edown ekhuluma kamnandi yabona masi engiphelezela azathi masidlula sasidlula phina amashop often cold drink
Yabona mos chazekile-ke. Yebo futhi ngiyayifuna. Okay, olambanga hayi ngizokunikeza imali yokugibela wethu kanti uthi hayi nayo imali yokugibela. Athi hayi Sumanye ngizokwenzela uyabona mos. Nathi-ke mantombazane. Okay. Mawubona nje yakhaloza uthatheka. Okay. No akunankinga. Musa khona ufuna ukudlulisa ukubuza. Hayi bengicela nje Chama sondela. Asondele. Yeah. Asemthini. Awushiselwa mama, asemthini. ngiyashisa. Ungashi phela indaba ezize ngazolazi ziyashisa already. Shubi. Ngithandana. Hayi ndikhuluma Ngithandana ngishisela ukuthi ngathi usibari wakho, uthandana nosisi wakho, usibari wakho, uthandana nosisi wakho. Cabanga uthandana nosibari. Uthandana nosibari wakho cabanga. Hayi kanti ungayibamba kanje siswami big loudspeaker. Hello. Ukuphi ngoku? Yebo. Sengila. Ndawoni sewusokude kakhulu? Ngiseduze manje. Oh, okay. Ya bese ngisho ndikulindile lobe khopha ngifuna ukuya khona xa bekhopha ngifuna siya khona. Okay, ngiyeza. Okay ke. Okay. Sharp. Asambe soqasha. Uthini besehlile uhamba uza ngani? Ubha Taxi. Stimela. Setaxini. Hayi ndibuzana ubuzane ubheka usetaxini kodwa uthe usendleleni. Ingxaki yangicaphukisa bangasafuna ukwazi buza into ezininzi. Yeah, ne? Yes. But then okay konje usushile vele ukuthi hayi wona so right uyaphuma kuyo. Hayenza mfuthu. Ukube mhlawumbe ke lese bengingasusi swakho ubekubhanqa nomunye umuntu. Buzoyiconsider kanjani le ndaba le? Still buzothi hayi so right or mhlawumbe uzofuna ukuthi akhethe yena ukuthi ahlahlwe imesele ngani? Hayi angithandi ubambelana namuntu. Okay. Andithandi. Ukuba wedwa. Ndiyayazi vele amadoda vele akathandi uba nomuntu yedwa kodwa hayi. Yeah. Okay. Okay. But then ucabanga ukuthi ke at least akubhanqanga nabantu ongabazi ukubhanqa nosisi wakho. Ngiyo kanye ke mina ke ngicaphukisa engayifuni. Ngcono kusuthi umbhanqane umuntu engamazi abantu bhanqane nosisi wami. Mhlawumbe ngithi uyamthemba usisi wakho niphila yamazwe indlela mhlawumbe eyihambayo. Yo hayi kaloku usho ukuthi anikhulumi nosisi wakho ingakho nigcine senithanda nomuntu oyedwa. Anikhuluma nitshelana ukuthi hawuyazi kade ngishela usibani. ingxaki kaloku mina ngeke ndenze kwalento into ba lanto ayisenziwa ukuthi asisithembi kwaye ukuthi umuntu uyakwazi uchata nabantu bendaweni. Mina ngeke ngasase ndenze kwalonto leyo. That's why ke make ndithi thina ngesixhosa asiyenzi lonto leyo singama sisters ukuthi ujole nomuntu ondaweni enye. Okay. Ewe ke ngoba yena mhlambe ngumZulu yiyo lento yenze lento. Shuthi nje vela nje amaZulu lento ba ngamasoka. Yeah. Sengifisa ukwazi ukuthi yena ubazi ukuthi ningosisi nini. Mhlambe ngiyenzeka lonto kodwa ke akasaboni yena ngoba ikhona intonyane Mina ngicabanga kade ngisola nifika la ukuthi hey ngathi niyafana kade ngisola. Sho ngake wena uthe uqala usibone suthi yena bengasene ixesha elingake nathi. Bafamba njalo bese. Grand. Hey wangena sakugudla sakusabingelela umama. Gaba ubuya ngomeni. Abahambe. Bani wena? Hey usempini mase uphakela umsakathi ke ngicela ukusondela lapha eduze. Khamba kahle kabuya. Uthi abahambe. Ubaxoshelana. Sikhathele. Ukhathele. Yeah. Hey. Yeah, yabona nje. Wena bekho nobakhathazayo abakhathele ngawe emhlabeni. Ngicabanga labantu. Angikho sure. Awukho sure. Yeah, kodwa nabo mhlawumbe ngicabanga bakhona bona basibaxoshana. I'm sure bakhathele yithi kodwa thina sikhathele yibo ngoba mangase khambe bona ngabona ngishaya umoya omnandi ka namathuba emsebenzi engavuleka. Yes, thaba mfana. Okay. Awunjani mama sengikhohliwe hawo. Sikhohlele ukubingelela umama. Ufocuseke ukuthi abahambe. Yeah, bahambe. Oh yeah, I know. Angizingeni ke lezo isho mpho wami. Ngize ngenye indaba la mina. Igama lami nguVusi ngibuye kwiDwaza Brothers. Sihamba senza ama vlog or ama interview about abantu abathandanayo just ukhombisa abantu emakhaya ukuthi uthando lusekhona. Uthando akukhathalekile ukuthi umZulu ufake yabona ishandithi nje ufakile nje mfethu akukhathalekile ukuthi uthandana nomXhosa or umZulu yabo nje uthando mfethu ezonke nithandana nihloniphana kuyaxatshwana kuphinde kube right nilungise impilo yephambili. Okay. Yes. So mama la besichazela ukuthi mfethu nina niqeda ninyanga uthi ninyanga ne nindawonye
and uyasho ukuthi hayi la uthola indoda yomZulu impela and ubangayitshela ngelinye ilanga uyophinde ethanda nendoda yomZulu kodwa uthi hayi cha bafo uthi hayi umphethe kahle and uyindoda eqotho so ufuna ukwazi ukuthi ngabe mhlawumbe nawe ucabanga the same thing ngaye uyimisele yini ngaye awudlali yini ngaye maye ngekho awusali nushela abanye abantu mazani le kude maye ngekho eduze kwakho ufuna nje wazi ukuthi uyimeseleni ngaye but hayi ukuthi uyakudoubt akakudoubt kune surprise esiphathele yona into i-main into esila ngoba sila thina Yesu nina nizobonana nodwa thina kune surprise esizokushiya nayo ekuyi-choice kamama uthe uyakuthanda ufuna nje ukubonisa ukuthi uyakuthanda but ufuna ukwazi ukuthi ke nawe ucabanga the same thing ngaye awudlali ngaye engathemba ukuthi ngicela nje umesime kanjeni bavuka kakhulumeka manje ufuna ukwazi wami ukuthi awumbuze ufuna ukwazi ukuthi uyamthanda utheni thatha kalo ndiyabuza uyamthanda yini uyathanda nyani because wangixela into ba unami vele ndoda so unyanisile nyani nami ndoda because wangixela into ba ngelixesha udibana nami uthatha nami ndoda umuntu wakho wahamba kune surprise ufuna ukunika yona so before sikunika surprise ufuna nje ukuconfirm ukuthi kulonto leyo unyanisile na yeah ngithanda mina kwazi bakangaka bavuthi ukhiphela lo gama utheni ngathi yini kuzenjani right or sebayakhupha labo baxoshayo utheni lambi hey no kulungile azini mhlawumbe inkinga amakhamera nice awuthi simnike surprise ubafo sihambe niqhubeke nosuku lwenu nathi siqhubeke nosuku lwethu awuthi simnike surprise yakhe ne okay ngicela ubafo ume nje la ubhekelena bese mama uzomvala la amehlo ngakubambela ijacket yeah mvale nje oh nekubambela nefoni nginankinga yazini surprise wathiwa kangaka mfowethu yini kanti wena ukhupha abantu nje lelo ukuthi abahambi wathi uba yigwana manje bafo so ubafo ngimbiza ungathuki akusiwo wangaphandle wala so ubafo ngimbizayo uyena ozana surprise yakho asinde uyamthemba ngathi mama ngathi wena so angeke kulethele into ongayifuni yeah ngiyamthemba but oh sathithekile wamini okay ungadideki ngizobala ka3 mama bese usimbula amehlo 3 2 1 ambula surprise yini ubalekani ubalekani ngicela ngibambele hayibo nangumhlola abantu Ndlela unyakaze ngayo hayi ngizomsondeza hayi ngifuna sona sondela yathi robot senisho utheni wabaleka xa ubona usisi wami ungathethanga nto ndikuphathelisa surprise bantu ngibonisa uba ndinosisi ndizokwazisa usisi wami namasisi wakhe ndizokubonisa uba ndinosisi so benifuna ukusurprise nje apho ubone nangosisi wami kanti ufuna ukwazi isibari wakho kanti uthetha hayibo etha uhlupheka yintoni awujabulanga ukubonisa sikamuntu akachazi usibari wakho utheni wabaleka ubani usibari la usibari lo usibari lo usibari wethu khawutsho uyamazi uyaqala umbona sisi wami hawu le ndoda wathi uhambe kakuthethe hayi thetha ngamshayi ngayirelay hayibo vele vele hleka ngapha ukuhleka into ehlekisa lena bona into ehlekisayo lapha cela wehlisi hayibo uthe yimi into emhlekisayo Ndinithetha dina ngoba sihleza ngasihleki nawe thina uhleka ntoni hawo yeza nonyanyisa ngiyazikela uhlekani mfo mani yini okuhlekisayo ngicela ukubuza hayi kabi ngicela ubuye ngapha sifi hayi sikuyanyanyisa hayi ngambamba uhlekani mfo soma apha lokho uzo yini ehlekisayo kahle lento ihlekayo basi ngicela mina bafo awukuphendule mina yini ehlekisayo okay ikhona okuhlekisayo la mhlawumbe or abakushilo okuhlekisayo intoni ngokubona kwakho wena ngoba uhleka nje onwabile bethina ndoda omzulu sondela manje ehlisa imoya mama akeza ndisoka ke mandisonde lapha onwabile khawukhothasa yini ehlekisayo iyamchaza lento yachaza uhleka awule ndoda vele ahleka bala sosenza ichana mfethu man uhlekani mfethu yini ehlekisayo ndoda uhlekani uhleka nobani futhi awusondele uhleka ndoda ukuthi yabo eish
Ukuthini? Usesenza ichama apha kuthi. Eh man. Hleka nabani? Hlisa moya. Hlekani. Yini hlekani? Uyasina kusina kanto. Yo hanzi cha kanjani. Into ekusinelisayo qala. Hlekisa lento. Awazi uyichaza kanje kodwa. Usina kanto onhlekani. Ulahlekisa. Awukaphenduli kaloku Uhlekisa ukuthi mana. Ya ke. Uhlekisa Hleka ukuthi uhleka kanto. Uyanyubula lo. Lalela. Uyaphambana kanti. Adlala. Sathi yu. Mhlawumbe ungacabanga ukuthi umdlalo. Nana nifana kwesibhanga. Yes. Yes. Ngicabanga ukuthi umdlalo ngahleka. enyaweni lakhe Yabo. etsho ngophuphuzela nje. Akusiyo umdlalo lo mfo. This is not a joke. Labo sisilaba benza ilimi and qede lapho niyahleka. Uzozenza iplay apha kuthi. Uyazi ukuthi laba osisi ukuthi bandawonye. Uyawazi lokho? Bengazi. Uzozenza iplay apha kuthi. Cha, ubabudami. Bengazi usisi lami. Yabo. Okay. Serious bengazi. Mase Uthini andimfa. Kodwa bengezi. bengazi. Ngazi. Kade ngosisi. Ndithi kuwena? Kade ngosisi. Yima andithi ukuthi ndimndoda. Wangatsho ngijola nawe wethu. Awusho ukuthi nona intombi. Usenza ndifuna ifuna le nto le. Mana. Yala mfuna umfula ke. Hlisa moya. Ngokungiqalele. Wangatsho na ukuba awujola nami ndoda. Ngasho. Ungaki ifoni manje ifaka kusalende late ne? Awu, ifoni Ifoni itheni? Yazini bosisi ne. I think this is going to be the shortest episode ever. Okay, akwena imtsheleni ukuthi nina nicabangani and why nimbizela kahle. Because angibona ngathi yena akanithathi serious, akanithathi. Hayi suka nama andimfuni mina lo. Cela umtshele. Andikufuni. Andikufuni. Okay, as Sibakubona. uthi mana ngicela ubuza ibhuti wami ne. Okay, ngiya understand mina ne. Bungazi ukuthi osisa ngithi. ngabengazi. Bungazi akusinto okay vele intombi ishelwa ngamanga wamtshela ukuthi awunayo intombi okay kushelwa ngamanga nangapha washo the same thing wasawunayo intombi okay kulungile Behleka ntoni qala? So- senze into enihlekisa qala kufika. Into behlekisa. Into ibihlekisa. mana singabuyeli Akasithathi serious ingxaki yakhe. Umonile lo ukuthi ngiyanyani lelo akekho serious. Ngoba uyahleka. kunento vele uyibuza ngithi mana baba awumukuhleka bese umukusinike yini Yini mfethu? Yikho ngithi mina. You know what? Angiboni ukuthi mhlambe ubafu mina uyaphila ekhanda ngibona kwami. Kodwa nina nithanda naye right Right. Andimqondo kwami. Hayi kodwa ngingcono mayinyanga. yini yak-attracta kuyo? Efathi sibungambona lo muntu. No, sengisho ngifuna ukubuza lo mbuzo kuye wayinobele yini ngoba ehleka kanjani Sweet ningamboni bangumuntu nje. Uyahleka. Wayize Mfethu awukhulumi. yini Into serious. yini uyithanda ngosisi ngathi nishayelana ngithandana umshayela yini echaze kuyo Ya, Wesibona umuntu asekhaya besirase ngawo mana seqala. mama Shu. khuluma hayi kabi ya usisi ungithathile wangibeka ngishadi into ya ungichazile ukuthi umuntu ophansi noma ophansi yabo. Ya, umuntu ohloniphekile. okay Ya. And futhi ya lana la ya umuntu omuhle. sacabanga lethi asuyicabanga manje okay qhubeka Yo, yabona bhuti. Hayi babona le nto icacile wethandisisa sami le behlala nje. Yeah, ngimhlola. Okay, ke sesicacisa ke. hayi nami ngiyamjoyina kuyahleka mina ifilimu lena ayikho lento Nana ujola ne? hayi ifilimu Futhi wayasapha. Kakuhle ndithi ujola nosisi wami. Nyanyani lo muntu lona icaba nana phofu ke nyani ngishuda hayi besidlala vele kuyayicacile kwalento manje uvela Yima unyini. andithi ujola nosisi wami sisayekile mina nawe ne? Usuka namhlanje. uyadamba uthi Inamba yami. Inqumo shaka yento ayikho. ungambambe Shaka la into ayikho. maningi wethu Ndifuna usisi inamba yami kuyi. Yazi ukuthi engibukayo mina voice ne. Into engibukayo nje ngalo mjida lo. Ayikho lento le. nangibose cha nje siyanitshela mina manje ayikho Nje ayikho nje. Number 1 nanibone ngilo. lo muntu uhubha abantu uthi abahambe ubhizi ngemashini manje lo Apha hlala nobhali ngicela into yakhe. ngithi ngimbuza ukuthi ubaqoshelana ngimbuza ukuthi uhubha abantu baqoshelana Ithini response yakhe? uthi usekhathela abahambi
Wala vele ahleke nje. Hayi, Usezoqasha kwathi. Meke. Hayi ungamshayi uzoboshwa. Asabe nothi umnyala ukumthi nje siba. Uzoboshwa meke ungamkhombi. Okay, ungezi la ngoba uyazi uzokubamba. Suka. Meke. Ngibone into khona lapha kulo. kwayena lo Kumsini manje. Cela ukuboshwa. yazi ufanele ukuthi Khona ufuna ukuboshwa. Khuluma ke. Awukhuluma tesile Ya. futhi. Ngiyaxolisa ngokuhleba futhi ukuthi Hlekani. ukuthi nani Xosuhleka ntoni? ya Xosuhleka hayi Nkosi hayi khama ibhuti. Khama ndana Ngoba bhuti. umfitshane. Khama ibhuti tani. Ndiyacela. Khama kancinci. Ndiyacela. Ewe ndiyavuma sikubizile but ke ndifuna ke lo uthi uhle into ekuhlekisayo. Masukusondela. Ubhadli lapha enhloko. Le nto yenza ibone ngathi right wena Nkosi unyubule. Usahleka. Yazi yabona ngiyaqala mina mfethu ngathi bengamshaya. sase sajola Nefuna umshayi. Hayi mfethu hayi nimthinte ngoba mina ngeke ngenze bedelela ngoba. Abomthinto futhi awubayeke bemthinte. Cha nje futhi bayeke. Manini umdabulela miyeke. Miyeke. Ngizakubhanqa ndini. Miyeke. Kwaya. Akahambe lo mfo. Lungile apha. Mina ifuna yakho futhi. saba ngigqoba Ayifuna- phone yakhe usibhani Ifuna yakho futhi. No hamba futhi. Hey hamba. Kwenzakalani? Uyazazi ukuthi kwenzakalani? Nathi esibhanqa. Sesihleke igeza le nto igeza lasibona ntoneli. Igeza theneli. Cela uvane. Saba sibhanqa ndini. Cela uvaye. Usufuna ukubuza manje? buza ndo Ufuna ukubuza manje? Ubuzani? bayinselana ndabenza Hey man, tell me. mhlawumbe ngangiphendula Ingoba bangosisi bafound uthini ukuthi bangosisi kanti bathana nomuntu oyedwa. Bebengazi ukuthi bathana nomuntu Akumele sidile oyedwa. So ingakho benza lento abayizayo bakubizile la. Bafuna beba labo boyithu bafuna ukwazi ukuthi kahle wena lento uyenze ngenhloso into uthanda nabo boyithu if uyenzanga ngenhloso okay kulungileke uthanda bani phakathi kwakuyimesele ngani kodwa into yenzayo uyahleka nje. kodwa phambi kwamakhamera number 1 mina ngumuntu ongayikhonzile ikhamera ngoba sengishaya nje manje ngiyobukwa abantu man musishaya Hlekani mfethu. Lapha cha. Hayi hamba. Yo hayi ngeke. man angakwazi ngicela ukuthi bayiphendule lo Ngeke ushenze manje ngokwazi. Baphendule bethini? bayiphendule bona uthi Bethini? Sisami ngento engekho ngoba ngingakuthandi nokuthanda ke manje. Ngicela wehlisa umoya mama. Mina nje Ngicela wehlisa umoya. ndanisa. I think nalomshito. Jimisa. Kwanje jimani. I think nalomshito enjoy lento lento. Yeah lokhu kukhutshwa. Benza ngesibongo. Asambe semotweni sini. Yeah uthi mina ngikhulume la. Sinamba. Asambe semotweni. Ngicela nihambe. angazi uphinde unifonela ususa kwayinamba yami Ngicela nihambe niyongena emotweni. Hamba. Utsho ngeke ngamagqisha. Ngicela niyongena emotweni Moses bami ne. Suka esesibhanqa. Ya ngicela. Ngicela nemotweni. Ya ngicela nemotweni Moses bami. Oza naye ngapha bafu. Oza naye. Bafethu. Besithi sizosiza understand kwenzakalani. Umjeto rise or akekho rise understand nje. Nami ngihlezi ngihleka. Kodwa I understand. Hamba naye nami understand. Bese hamba mfo kazi. Hamba. Ekuse. Ahamba kwiMashini Mash. Ayoqhubeka bathi abahamba. Lento lena bethu. Ayikho ke le. Man. Ngiyaqala ngiyazi ishobile ukhalela umuntu ngenduku kanje. Ngathi bengathi ngamshaya. Ayikho bani. Azimpuca nje ayigqokile nje. Hayi. Ngasi ngamshaya. But ke hayi bafethu ngiyibonela. Testila naso. Ezosimoshela le kabi isikhathi sethu. Ndoda. Ngiyakubona ukuthi uyazama uyamqhanda. Mfethu ngithi uzofocus Mina sengibona isilima. Akuphili lokho kanti. Yes. Sangene. No, it's fine mfethu. Ngeke sifixe zonke nathi asinawo amandla ukuthi singalungisa yonke into emhlabeni okunye kumele uvele Hayi ukuyeke. udinga induku nje uvusa. Khona nje umuntu ombona lo udinga isibhaxa. Adinga into eningi isibhaxa. But ke kulungile bafethu ningakhohlwa ukusubscribe ku Diyaza Brothers.
siyanithanda niqhubeke nibukele content ni comment ni share bafowethu nibatshele abantu ukuthi besubscribe kwiDwaza Brothers. Thina into esenza nje soloko siqhubekile sitotoba siyaphambili noma ameva ekhona siyagcoba sidlulele phambili hlangane namanye futhi ameva Ngobuhlekile. sihlikihle sishone khona Lingesushaka besihla ilahle. ya ngelinye ilanga bafowethu uNkulunkulu nathi uhambela ngakuthina nawe lapha ekhaya uNkulunkulu uhambela ngakwena kukho konke okufisayo uNkulunkulu anipha impilo anicina anivikele kukho konke okubi okunganihlasela ningakhohlwa ukuthandaza ningakhohlwa ukuyibuka esibukweni niyitshele ukuthi yimi lo and akekho umunye uzithande uzinakekele siyiDwaza Brothers we love you Siyanithanda bafethu. Akhohlwa Dwaza Brothers Plus. Qalaze ngale ekhaya ekhaya istezi leso istezi VIP home. Nalapho ukuthola ama exclusive doctors there. Otherwise cameraman over this guy. Show this guy.